Ayikho into esithokozisayo ngokuthi sikhulume nawe kwi-channel igama kuPastor Wenengi i-channel New Flake. uNkulunkulu engathi ngakulonde kubusise sixolise kubantu abaphatheka kabi nesibaphatha kabi. Inhloso akuyona leyo, inhloso yethu ukuletha nje udaba lwamaphupho kuphela. Ngaloko uma kukhona uphatheka kabi siyaxolisa, nanokuthi ke okunye esikusho ukuthi uma sikhuluma ngephupho suke singasho ukuthi umuntu akayokwenza lokho esikusho, kodwa suke siveza ukuthi yiloko kungashiwo yiphupho, bese umuntu enquma ke ukuthi wenza njani. Uyabona, ngishiso yini ukuthi abanye abantu banokufila ukuthi uma sichaza amaphupho mhlawumbe siwachaza ngendlela eliholela abantu ekutheni benze izinto ezithile, noma mhlawumbe iphupho likhuluma ngobungoma kube ngathi nesesithi abantu ababeyizangoma, noma iphupho uma likhuluma ukuthi abantu ufuna benze imisebenzi ekhaya kuba ngathi sisho njalo cha. Suke sivibheka iphupho njoba kuqondile ukuthi hayi leli likhuluma ukuthi umuntu akahlabe, noma umuntu akenze umsebenzi, noma umuntu akenze iladi, noma umuntu akenze okuthile. Yabo, ngicathi siwe kunjalo, so asiwazi ukushintsha because singama Christian bese sithi hayi iphupho leli lisho ukuthile, whereas asisho lokho. Yabo, sibheka la udaba olukasipho usipho 1000 ukushuthi usipho 1190 uthi good day pastor, ngicela ukubuza about Xmas tree gift. The first time I saw it, it was an ordinary tree outside being Xmas decorations. Yabo, uthi the second time I was in a mall and they were hanging up Xmas decorations in advance. Thanks in advance. Ushuthi la ngamanye amazinto asho ukuthi okokuqala ubuza ke la ngesipho sesihlahla sikakhisimusi, ukuthi ke wake wesibona lapha kuyisihlahla sikakhisimusi sihlotshiswa, nakwesibili futhi wasibona sisemoli kodwa siyahlotshiswa lesi sihlahla. Kuwuphawu engithi mina uma ngibheka la lifanele silibheke ngendlela epositive, ngendlela enhle. Sizobe sekuda ke sisichaze mhlawumbe kube kuningana esikubheka ngesihlahla sikakhisimusi ukwenzela ukuthi nomunye mhlawumbe kenzeka aliphuphe ngendlela ehlukile, kodwa leli lona li-positive. Number 1, uma uphupha la isihlahla singathi thina kuwuphawu oluhle kakhulu uma ubona isihlahla sikakhisimusi. Lokho kusho ukuthi lindela umcimbi wenjabulo noma ke ukuhlangana kabusha nabathandiweyo bakho. Kusho ukuthi so kungenzeka kungaba nomcimbi othile ongahlube khona ozokulethela injabulo, noma uzodibana nomuntu oyisihlobo sakho, noma umuntu owumngane wakho omkhonzile kube kudala. Lokho kuzobe semhlophe kokulethela injabulo. Number 2, futhi kuyenzeka uma uphupha isihlahla kube uPaul uhluma ubona isihlahla sikaKhisimusi osuku lusho nje inhlanhla nokubusiseka nokuthi ungalindela izikhathi ezinhle zenjabulo. Number 3, asesithi ke uphupha isihlahla futhi kuPaul uhluma usitshala isihlahla sikaKhisimusi. Lokho kusho ikusasa lakho lingahle liqhakaze, kusho ukuthi ikusasa lakho lingase liqhakaze. Yabona, ngokuhamba kwesikhathi. Number 4, asesithi uphupha isihlahla futhi kuwuPaul ubuma isihlahla sikaKhisimusi sihlakazekile noma sihlakaziwe. Lokho kusho ukuthi zilungiselele ukudumazeka nesigameko sokuzobheka ngasesibhlungu esizolandela ngemuva kwesikhathi ezimnandi. Kusho ukuthi kungenzeka kuzoba nesikhathi esimnandi kodwa siyobe sesilandelwa ukudumazeka nobhlungu. Yabona, uma ubona lesi sihlahla sikaKhisimusi sesihlakazekile silapha yana. Yabona. Number 5, asesithi mhlawumbe ubona isihlahla futhi kuwuphawu olubuma isihlahla sikaKhisimusi sibolile. Lokho kusho ukuthi kumele ulinde uthandaze ngoba ungahle ubhekane nezibhadi namashwa angalindelekile. Number 6, uma uphupha futhi isihlahla kuwuphawu esithatha njengolubi uma isihlahla sikaKhisimusi siphukile. Lokho kusho indumalo lokulahlekelwa ngabo umsebenzi, noma usuke ungasohlukane noma qondana wakho, noma nje kuphela ubungane nomunye umuntu. Yayibona. Number 7, uma sibheka futhi udaba lwesihlahla kuwuphawu esithatha njengoluhle uma uthola isihlahla sikaKhisimusi njengesipho. Lusho inhlanhla nesibusiso nokuthi ungase uphumelele futhi uthuthuke ngakwezemali. Shuthi kuhle ukuthola isipho sesihlahla sikaKhisimusi noma ukuthola isihlahla sikaKhisimusi njengesipho. Yabona.
Number 8, uma upupha isihlahla kuwuphawu luhluma usinisela isihlahla sikakhisimusi lusho isinyathelo sokwenza isiqiniseko sokuthi imizamo yakho angeke yaphenduka ize leze, uyabona. So ke asesibheke la ukuthi number 9, uma upupha isihlahla sikakhisimusi kuwuphawu luhle kakhulu uma sihlotshiswa isihlahla sikakhisimusi. Lokho kusho ulindele isikhathi esihle sokuthuthuka nokuguquka kwesimo sempilo noma ukuba ngcono kwesimo sempilo, yabona, noma isimo sakho sempilo. Futhi suke kunamathuba amaningi ukuthi isimo sempilo yakho singathuthuka, singashintsha, singaba ngcono uma ubona isihlahla sikakhisimusi lokhu sihlotshiswa, lokhu besihlobisa, yabona. Kuyinto engasho engaphindi ikhombe nalento nje eyinhlanhla esuke izofika kuwena, yabona. Kodwa ke futhi uma sihlotshiswa isihlahla sikakhisimusi, omunye umuntu kuyena ingasho lento ukuthi kungenzeka mhlawumbe kunento eyiladi efanele ayenze ezidalweni emaqondana nezidalwa, into eyiladi efuna ayenze, yabona, ezidalweni mali isihlahla lokhu sinala gift, lokhu kufakwa ama-gift, kufike kwento ezinhle. Siyabonga kakhulu. uNkulunkulu akakulonda, uNkulunkulu akubusise. Siwe